Oh, namfethu. Ya khamba kanjani? Ayikhamba kahle. Ya ungenzele ifavor la. Yani. Mfethu khona ingane engiyitholile. Nje ngingena iPhone noma ngina iPhone but iyatholakala kwi-phone yami hayi. Hayi session. Okay mfethu. Mfethu khona inkinga na kwenza njani ukuthi zibe nkulu leyithombe? Ngena lapha episode. Ayibo info. Ya info. Ya mfethu okay now ngiyayithola. Ibo. Mfethu bengicabanga mfethu kuthola isithombe sikhiwe mfethu. Oh, inkinga ke le. Shweni ke mva. Ngosebenza njani ngomfethu? Ngoba mfethu bekuyinkonzo enkulu mfethu. Ngoba siyinkonzo enkulu ngoba nawe bezile kuyinkonzo enkulu. Manje Shuthi ngiyayiluza ke lengane. Iluze. Ngiyiluza usho njani? Ezenze vele kushaya wena. Hayibo. Lana ngimba.